Sha 500 madoda sebe 500 513 Khekhelezi mfana wami angikutshele kanje la kimi mfana wami futhi wathi ngikhumula ijacket Khekhelezi mfana wami la kumina mfana wami uyingane uyohlala uyingane ngoba la Khekhelezi masimba akho do or die ufike athi hayi lamafutha akho ucooking oil abuya shintshe athi hayi ibaby oil angithi uyazibonga ididekile abantu ufuna ba trust umuntu ovele asho into eqhamuka emlonyeni enganikhuluma ngani angithi uyazibona udown ugcina nini ukwenza ulive uphakathi emzini osemhlanga ake wenza ulive ndoda uphakathi emzini wakho osemhlanga angithi uthi usakhona ake wenza ulive uphakathi emzini wakhe emhlanga ukuthi nje imini ube live uthi nakho umuzwa wami emhlanga ungene lapha ya uhambe uyokhomba uzothi nanti isinema esemhlanga ake sikubone usemzini emhlanga ake wenza ulive uya kumislead abantu sunu kanyoka hey yabona mfethu kufanele niyibone lento ukuthi inamanga amaningi mina ngithe ibaby oil wenza ngayo la isipidi sakhe nemakhanda oil futhi buye enze ngayo le nto yabo abayenzayo yabo hayi ngoba ekhuluma kakhulu nestep sakhe siyashuta ikade bemlimaza umqedile nkosi yami bakithi hayi qedile sazobuya kodwa namafayela amaningi ngoba kunabanye bepolitiki abaze baxabana amadoda uthiwe bangayena shothi bamzwa kahle hayi Sama ayuphelile mfowani zami hayi angijiki hayi bamqedile izinqe hayi bamqedile bakithi baqede bamnika imali yokwakha ungazi igama elithi Rocky Rich uyitshela ukuthi indawo ya soka indle yadlela amandiya naye futhi amandiya akafuna ukuphuma endlini yamandiya phuma endlini zamandiya finish phuma sikhombise i-title deed ukuthi yakho indlu ibiza wena kumasipala akuyona yakhe leyo ndla ibizi yena akujeki nje lapho ngimile futhi ke wenze kahle impela uthi uthe uona ngithi ngemesha ngikhuluma kakhulu maye ngishaya uyangishaya it's fine vele ngizobe ngishaya ubhuti omdala ngizobe ngishaya ubhuti omdala kunama 35 years is 43 years fine ngizobe ngishaya ubhuti omdala kodwa ngizofa ngizamile kodwa kubuhlungu ukushaya ingane ibukise ngayo ushaya ingane angisho lutho kodwa abuze kwabangaziyo hayi abuze kwabangaziyo angifuni ukukhuluma kakhulu ngithi ngizombamba intamo isonto uchazelani ngithe kwiposter sichazi lutho ungachazi ungangikanti kakhulu moyinsizwa thana hayi bafowethu mina ayilimeziye khona udede ayidedela impela ukhipha usuku ngizolikhipha khulileka usekhulumile wathi first Friday of November balani phansi first Friday of November ngizoloku ngin-update ke nimbhekeke uPDD ubaba makhanda sPDD ebaleka indawo ngizoyithola nje futhi izoba easy ngizothola iground la esasidlalela khona istadium egroundini lapha ngizothola iground lapha eferele ngiyolibuka I will make sure ukuthi ngiyathola le ground ngena abantu mahala nemali mahala ngizocela ubaba 3 seconds maybe zoba urefi angazalume ngoba ngifuna alume angalume baba 3 seconds zomlanda animlandeni baba 3 seconds ngitshela ngiyambiza ngapha sicela zoba urefi mayitha kamfundi futhi urefi anginankinga phela mina ngelusa mina ngithwasile ngene ehlathini angimkhumbuli mina hey lothi yeka lento eyikahle asayeki manje silungisa siyalungisa izwe ngoba solo kwesikhuluma kanje ngathi abantu besifazana asibona abantu besifazana futhi maybe ngikhuluma ukugcina ngizobuya sengena update sengilo ngitshela laba ba control social media njengamanje balani ukuthi kodwa yona selisukela hlala ikhishiwe ku first Friday of November ivenue uthi akanankinga nokuze vele anginankinga hayi uthe uzoba live yini umdlalo asesiyozwa ngaye kubaba uPDD mantanyuzwa sizozwa ngaye ukuthi uthini
ukuthi uyafuna ukuthi ube live noma akafuni ukuthi ube live ukuyena, but mina mayifikile nje nina ningazama ukusondela nje kuphela, kunankinga mahala nje futhi kufuneke lutho iphela niyositshela isikhathi ukuthi how many minutes, manje do 10 minutes akunankinga, 10 minutes ngoba phela yikho imesh engana start and stop, kumele kube no starting point no stop finish. So ke siyobonana ngalelo so, kodwa ke niyibonile bafowethu umuzi wami nawo sekuyanichazela lokuthi hayi kuningi okuhamanga, shothi inkosi yami nimbonile ukuhlola kwakhe njengoba ethi uyangena esigodleni ahlala hlole, ayikho lento ayihlolayo, uyi26 elifostayo futhi elifostayo leli 26 inkosi yami. Bese kuba le asentuzuma, cha ngizonenzela futhi live on Monday yentuzuma, ngiyoyivusa icase kulekani, ngiyoyivusa nje icase ngoba kukhona into ezomthinta, wathenga abantu yena ukuthi bawuvula icase lapha, owajika kwangazi ukuthi ubani ovula icase izovuswa khulekani. So i-date on yomdala, ubaba omdala futhi angeke ngisho ukuthi ubaba umantanyuza eseshaya ingane, ngizombhaqa, angeke ngimiyeke, ngizombhaqa, angeke ngimiyeke, ngeke ngimiyeke. Ya kuyonisiza futhi lo ukuthi ningayingeni wena kwakho, buka nje uphididi, ubuka isitabane silwa nomuntu oqondile, ubuka ukuthi kuzoyenzakalani, isitabane silwa nomuntu oqondile, ubuka ubona nesifuba nokugqoka ama-fake lapha etown, gqoka ama-fake uthenga lapha etown anyonyobe afake eplastic ngathi ngicela lokho khomba ngentshela nara amarasta akha u3 cela ninginike lokho ama-fake lawa agqokayo. Ngizile nje ukukhuluma ukuthi uyaya ko Cape Town ogoli unamanga akapost ithi lakhe le flight, wagcina nigibela iflight lo. Mina nje sengilinda usuku nje sikalo wesenzo live futhi lento isimoshela isikhathi, benginikhombisa nje umuzi ebethe ufuna ukubona umuzi wami. Yes because your dad is fighting with Mr. Nzama, okay, the dad is fighting with Mr. Nzama, okay, not you, thank you. So guys lungisani ukuthi nizeke impela ngoba iyahlupha lento uthola ukuthi sidelelwa obhuti abadala ufane ngabe sebahlonipha. Yibo manje into engiyibukela ku TikTok abantu abakhuluma kakhulu, awobhuti manje osisa bakhuluma kakhulu, kodwa kufanele ngoba umuntu obenza lo mthelelo omkhokha uye lo baba lo oze nomkhubo omubi ukudliwe ingqene, udliwe indlala bese bemndle bese bethi ngena ku TikTok, ngena ku Facebook khulumeke. Nzama ukunika mfowethu izinto zokuthi upheshe ngoba angathi kuthiwa futhi nofebe uyafeba kakhulu, abasakufunda amakhehla awo eqembe eliphikisayo futhi eliphezulu, bathi abasakufuni, umuzi awusapheli. Kodwa ngathi khona elinye alitholile lihle ikhehla elimnikile imali ngoba ethi uyoqhubeza idamu. Ayisuka noma ungakhuluma ukuthini, ayisuka futhi umuntu anganaki wena. Ngeke ngimbize ngegama lento uyebuye uyayipromote lento ingeke. Ayisuka. Man. Ngeke ngikhulume naye. Ngoba ungathola ukuthi umuntu ohleli nawe usenga-update nokuthi wenzani. So nje hamba kuphinde futhi bakuphinde futhi engqene. Hamba bakuphinda futhi bakwehlisa ngoba umuntu okwazi ukumehlisa ilamakhehla bamvele bambambe bamncikise lapha izindlini zamandiya bamenze athule.